Nginesho ukuthi ngibuza ukuthi ubalo. Sena kuma mskopo, uma umfundisi wase South Africa. Ayoyo! I don't know what it's a CPS. I'm like, girl, you know I've been so bad. Lose capacity. Lose capacity. Jive, over weekend, Sunbaba. Constante climax, tu não oferece constante climax, então às vezes não é tudo, nem constante climax. Não é só que eu sou só um jogo na mãe, eu sabia que isso mais isso não fez isso. Ngicela ukuthi ngishase ungaphathekabi kodwa uqine. Uphethe nose. Tipo nice. Ungamnaki lo. In the name of Jesus, I praise you. Yabo manje. Usuthuka mina manje. Dale, check sameni. Manje ngiqale mina. Unebeshasa. Ngambia zonke igugwane lesonke. Engala ngithi ngiyabhutshisa endlini. Ngizele ekhaya. Kamtekeza nokwenza isiningi sakho. I-audacity yakho ukuthi uma ngivule ekhaya uyithatha. Ulunaka. Sethula check sameni. Sethula njengini. Phela esiqala ngithoma ugesi endlini akhawuthi ugesi uyayikhandela unjalo simulekile ngiyakhuzuka. Oh, Father God. Thula masisheni umncekeni unomvutshisi unenkabishi unizambane unenelu uphuthuka nophuthu kuze kube nini ufuqa uphuthu kuze kube nini ufuqa uphuthu lishasi sithamati kuthele ngekhala kahle kuze kube nini ufuqa uphuthu masifuqu kuze kube nini masifuqu ufuqa uphuthu sifuqukazi sifuqu ndini sifuqa ufuqu sifuqa njalo uphuthu lona wena sisheke ndini kudukekile wena masifuqa uphuthu sifuqa njalo uphuthu sifuqa njalo uphuthu ngithi ngicela ukuhambela lishasi uzosala naye umnake ngomina Shwapha Eskhathazwee